Okay bafethu, naye enye into ekufanele sikhumbule or ingasithusi. I think ama-MK amahle bafethu aphatheke kabi ukuthi kunembiko ethi IEC iconfirmile ukuthi ubaba umsholozi angeke akhona ukuthi abe umongameli or abe MP. Bafethu lokho akufanele ngabe nje kuyasithusa or kusenza siphatheke kabi nakancane, akufanele nje siphatheke kabi nakancane ngoba into le umsholozi ne leadership abebevele beyazi, bebevele beyilindele, and it's been planned for. Akusiyi surprise, it's not a setback at all. Ngizonikhumbuza ma MK amahle ukuthi kulamasonto lawe esikuwona njengoba ubaba uNcamalala ekwi campaign trail usekubeke kwacaca ukuthi kwi MK abantu abazobe kuyisigungu esiphezulu seqembu angeke babe khona kuhulumeni. Ngamanye amazwi abekho abantu abazobamba ama dual position ukuthi umholi wesigungu esiphezulu seqembu eqenjini uphinde uzoba ne role as a minister, deputy minister, president, deputy president, or even ama DGs. Mola ubekwe endlini yomkhonto uzobe wena ubhekene ne policy development yomkhonto, mase kuba khona abazothunywa eParliament babhekane ne implementation of these policies ezikhandwe la kamkhonto. So ingcula mchopho yethu le bafethu izobe ibhizi lapha ya iguide ipolicy ukuthi ishonapi ukuze implementeke lento le ezosikhipha kulokucaye sikubona. Kuzobe kukhona abantu abathembekile futhi abazobe bepostwe lapha ya kahulumeni abazogadwa yibo laba abakwisigungu esiphezulu kanye nathi ezabantu ukuthi bayakwenza yini lokhu ekumele kwenzeke. So encourage nje kuthina bafethu ukuthi ake siphume ngobuningi bethu sincenxa abantu ukuthi abasivoteleni siyithole le 2/3 majority. Ngoba le 2/3 majority uyona ukhiye ekutheni sikwazi ukuthi sishintshe lelizwe libuswe ngendlela ezokwazi ukuthi silungele sonke. So ake siphumeni ngobuningi bethu ma MK amahle sambe siyovota. Kunganithusi lokho enikuzwile, vele bekuyinto eyaziwayo ngaphakathi eqenjini, vele ibilindelekile, and vele isetup yeqembu nendlela ekuzobuswa ngalo izwe ayidingi ukuthi umsholozi azabe umongameli wezwe. Uzoba umongameli weqembu, uzoyiphusha ipolicy ekufanele kube iyona eyo implementwa lapha kahulumeni. Hambani ke bafethu ntshene nabanye ukuthi asijiki, asilwi namuntu, besikulindele lokho, it's not a surprise. Sizoqhubeka sivote ngendlela evele sizovota ngayo, futhi siyawufuna lo 2/3 futhi sizowuthola noma ikanje.